Angikubelele kwamukele kwi-channel yini ufike igama kuPastorWeNingi sima ngokuyithoba sima ngokuzehlisa ngaza kwethu uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enilonde qhubekeni subscribe uma ningaka subscribe kwi-channel uNkulunkulu ke useyothula umusa ngaza kwethu sinawo amanye ama-video so-uploada kwenye channel esibiza ngoPastorWeNingi noma lapha na ku newflip.com/visuals/ uyakwazi ukuthola amanye amaphupho kodwa esiwenza kwamanye ama-platform asiwafaki la wona siwafaka ngale ya so ufuna ukwazi incazelo zamanye amaphupho ungaye ngaleyo klikha kuleyo utype lapha na ke newflip.com/visuals/ uyakwazi ukuthi bese uyascrolla uzowabona amaphupho esuke siwenze kwamanye ama-platforms ukwazi ukwabuka uthola incazelo noma uye kuyi-channel ngqo PastorWeNingi channel okwazi ukuthi wakuthola amaphupho lawo kodwa ke asikhulume la ngamaphupho engicathi lokho siwenze specific for le channel lesingawenzanga for le channel asafaka le channel ngazakwethu la siwe senzele eswenzele la sofaka la so uGenius Minds uthi ke la kusho ukuthini uphupha igundane elifile lisendlini kanike la sicacisa ukuthi uphupha igundane elifile lisendlini uphawu luhle kakhulu kwesinsikhathi la osuke lusho ukuphela nokushabalala kweyinkinga nokuphela kobuphofu obuthile kade bukhungeke noma kusho ukuthi ke kuzophela inhlupheko kade lokuyihaqile iphindi iphazamisa impilo yakho uNahum verse 1 chapter uNahum chapter 1 verse 9 uthi ke whatever they plot against the Lord he will bring to an end and trouble will not come a second time. So uma uphupha la futhi ke ubona mhlawumbe igundane elifile endlini kuyenzeka futhi kube uphawu olubi kodwa elosuke liqwesa ngeenkinga zomndeni noma uqabana osuke unako noma ngahlube nakho nomlingani wakho noma umuntu osuke usondelene naye kanti futhi kuyenzeka kusho ukuthi mhlawumbe kunesimo esibi nesingesihle nesingalungile ongahle mhlawumbe uhlangabezane naso empilweni kodwa ke sithi thina ke funda ke la uPsalms 27 verse 1 the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? Kanti ke la sihlabele phambili sibheke la uNkululeko Pendu uthi yena xa uphupha ubona amaqanda wentaka kunye nezindlu zentaka ngabe kuthi ukuthini nganza ukuthi uma uphupha la ubona amaqanda enyoni uphawu luhle kakhulu nosuke lokuqinisekisa ukuthi mhlawumbe uzokuba nenhlanhla ethile noma kuzoba nenala lokusuka ukwenza empilweni noma kunesibusiso esuke sizayo singathi sikwembathe noma ke ungahle uphakame emsebenzini noma ke business lakho ngendlela ke ebabazekayo kanti futhi la uphupha mhlawumbe ubona ke inyoni yakho isidleke nalolu phawu luhle olingasho ukuthi impilo yakho izoya ngokuba ngcono igcine noma impilo yakho izoya ngokuthuthuka kancane kancane kanti futhi la asivale ngakuthi ke la uma uphupha la mhlawumbe sobona ke isidleke isayinyoni uphawu luhle kakhulu nosuke lusho into entsha nezoba inqayizivele mhlawumbe noma ngasho ukuphumelela noma ukudlondlobala ngendlela ebabazekayo noma uzoba nenjabulo engelinganiswe esikhathini kesizayo noma uzokuthola ke maduzane funda ke la uNumbers noma bathi uNumeri ngolu lamageba kodwa ke Numbers ingolu kaJoji Numbers 6 verse 24 to 26 ithi the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Kanti sihlabele phambili sibheke la uMelisa uthi ke yena nginenkinga ngiqondi ukusho ukuthini mawuphupha umlungu nokudlodla angikwazi ukudlodla nganza kwethu mina kodwa kazivezela ukuthi uma uphupha la umlungu uphawu luhle olingasho ukuthi uzobusiswa mhlawumbe ukuzukwazi ukuqonda ezinye izinto ngendlela ejulile noma uzoba nokuhlakanipha ngenzeke uzoba incitha buchopho noma uzochitha ngokomqondo ube injula lwazi mhlawumbe kungekudala kanti futhi kuyasho uma ubona umlungu kwesikhathi usho inhlanhla ethile esukiza kuwena noma usho kwembathwa imimoya noma umoya othile noma ke unedlozi in short esuke liwembethe lapha ngiyafunda ke la kodwa ke uPhilippians 4 verse 19 and my God will supply every need of yours according to his riches and glory in Christ Jesus.
bheka uphupho la likaNoni uGcibi uthi kusho ukuthini ukuphupha la umuntu wakho enqunu. Uma uphupha umuntu enqunu ngenza kwethu uphawu olungaba lubini olungabe lo muntu ungasathelwe ihlazo noma lo muntu lo angasabhekana neyinkinga izomehleza isithunzi ezidlangalaleni. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi lo muntu lo uphupha unqunu kuye kusho mhlawumbe lo muntu kungenzeka uma imfihlo zakhe zingahle zivele obala engazelele noma ke kuzohle kuvela iqiniso elithile kade lifihlile noma lifihliwe ngaye noma ke ngenzeka nje manje umuntu osenkingeni noma ozongena enkingeni bese edinga usizo noma edinga ukuthi wena umtakule umsizi. Kodwa ke la Isaiah 41:13 uthi ke for I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Kanti sibheka la uTreasure Mkhwanazi uthi ke molo nceko kusho ukuthini uma uphupha umuntu ekuhleka kodwa engasho lutho. Uma uphupha la umuntu ekuhleka la ngaphinde ubuphawu olusuke lokuxwayisa ngokuthi kungenzeka uzungezwe abangani noma nomngani othile ewamanga nomngani mbumbulo noma ujwayele nabantu abangalungile empilweni yakho. Kuyenzeka futhi uma uphupha la omunye umuntu ekuhleka kube uphawu ongaphinde mhlawumbe lubike ukuthi umuntu mhlawumbe odabukile noma ukhungethwe usizi noma uhaqwe yinkinga noma ke ngenzeka ube uhlukane nomlingani wakho esikhathini esizayo noma nizobana inkinga nomlingani wakho esikhathini esizayo. Kodwa ke sithe thina awufunde lapha ku James 1:12 uthi ke blessed is the one who persevere under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. So ngenza kwethu aswabambe lapha amaphupho. Kodwa ngifuna ukuveza lo ngenza kwethu uma uzokhuluma ngiyakuthokozela umuntu umefika abingelele. Sawubona Xolani noma sawubona PastorWeNingi. Ngicela ukubuza la iphupho elinje lisho ukuthini ubeke nama details nyana. Akungithokozisa inganza kwethu ukuthi umuntu avele ahlala odabeni athi kusho ukuthini iphupho ukuthi. Nganza kwethu mina ngumAfrika ngazi ukuthi into yokuqala uyathoba ubingelele uqeda ubingelela bese ubuze lokusuka ukubuza ngendlela futhi enenhlonipho bese uba detailed ukuze sikwazi ukuchaza kahle iphupho lakho. Ungathi kusho ukuthini ukuphupha inyoni uphele lapho ngoba ufuna le nyoni uyiphuphe kade ndiza noma uphupha le nyoni kade idla umbila le nyoni kade yenza ukuthile be detailed yabo. Siyabonga ukulungusisa.